Asibingelele kubantu abasibukela njengamanje, i-abnormal namhlanje yanibingelela noma izokhuluma nani kakhulu ngendaba ebalulekile. Thina namhlanje ngizokuhlala kakhulu nani noma ngizokhuluma nje bezingiyadedela. Zokhuluma ngemendlela noma ngesigolo sesibili esesenziwe eJimmy Steele lapha eDenmo abazikhona abantu. Lesi sigolo siphoqayo ukuthi umuntu nomuntu uma ezongena kusona akube ukuthi uno-5,000 esandleni. Ikakhulukazi lindela abantu laba abathi bona bangabafundisi abayithinta imithi noma abafuna ukuthi ibulala bephethe imithi. Mhlawumbe uyakhankasa wenzani hlukahlukene umuntu wamathenda. Uma ungena lapha siyakuphahlaza kuvusele umoya ozokwembatha wena uhambe ukulekelele kuphela uma sikuvusela kube ukuthi wena yenza ukuthembeka ukuthi lento ozokwenzelwe yona kube ukuthi imali ekhaya uzoyibuza ngokushesha noma suke sathi lesikwenzela yona izokwenzela imanga ozoyibona nawe. Ukuthi kusasa uma usudla nawe ukuthi-ke la ekhaya bakhumbula nabo ngoba sekungakuthanda ukuthi uma sikuphahlele ngemoya lekhaya bese igcine iyadikela kuwena ivale into zakho. So kubalulekile uma ivulele phinde ubuye phela ekhaya uzobonga noma uqedele imali leyo usukisele ngendlela esizimane ngayo. Uma wenze kanjalo impilo yakho bazokuthatha ubeke phezulu bebona impilo yakho bakuvimba abantu awuvimbeki ngoba suke sikuphahlele kungenamuntu kuphela sekumbatha imimoya leyo esekuvusela yona ihlale kuwena. Isigolo sesibili esikhona eJimmy Steele manje eDenmo 5,000 esandleni nemali emhlophe sibona esigodlweni kulesi sijwayelekile suka nje 1.5 ngokwazi kakho kuyaphezulu. Umuntu uzokhala uyangena azohlola umhlahla konke kulesi sigodlo esidala. Kodwa esisha silindele umuntu no-5,000 kuyaphezulu ofuna izimendlela. Siyabonga, siyakuthanda, sale kahle.